Asinibingelele sinamukele ohlelweni lethu olusha lapho sihlaziya khona imithetho. Igama lami umnotho Sibongo Ungcobo. Episode yethu yesibili le la sihlaziya khona imithetho engisuke ngiposte ku TikTok, Facebook na Instagram ezama shorts. So namhlanje ke kulesiqephu sesanamhlanje sihlaziya khona imithetho yokuzivikela. Lapho number 1 wethu uthi lo mngani ohlezi edla imali yakho wena ongayazi yakhe shiye phansi. Lana ke ngixwayisa abantu ngikhuthaza abantu ukuthi bazibuze ngobudlelwane abanabo nabantu abaphilisana nabo ukuthi ngabe bu-based kwinzuzo ejabulisa umuntu oyedwa noma kuyinto ejabulisa amalunga womabili noma wonke, ngoba kunabantu la abangakuthandeli buwena kulo mngane nabo kodwa bakhuthazwa izinto wena okwazi ukubenzela zona ukubenzela zona ngixolele so lapho ku number 1 wethu uxwayisa abantu ukuthi mqaphele lo mngane odla imali yakho wena ongayazi yakhe. Mawukuthi awuyiboni ukuthi into yeni ibheke shiye phansi. Bese uthi number 2 funda ukuzicabangela inhliziyo enhle yakho wena, thina asinazwela. Bafethu kumqoka ukwazi ukuhlukanisa phakathi kokuthi ukhombisa ubuntu noma uyaxhaphazela. Kumele ukwazi ukuhlukanisa lokho. So ngikhuthaza abantu ukuthi bakwazi ukuba nendlela yabo yokucabanga nendlela yabo yokwenza izinto. Yabo leyo nto leyo kanjani na? Ngento yokuthi isikhathi esiningi uzwelo liyakwenza ukuthi ubuke ngazuthi awunabo ubuntu, kanti kwesinye izinto zidinga ukuthi uzicabangele wena kuqala, ulungise nezakhe izinto ngaphambi kokuthi ukwazi ukuthi ube usizo empilweni zabanye abantu. So ungavumeki ukuxhaphazeka ngegama lokusiza noma ngegama lokuba nobuntu. Funda ukuzicabangela. Siqhubeke ke uthi ke number 3, uma kumuntu okubuza ukuthi uzoba nini nengane kodwa yakhe indliwa uhulumeni. Kunengcindezi kakhulukazi emalokishini esifakelanayo zona ezingenasidingo zokuthi libele kubuza ukuthi awuba nini nengane, awubuka usumdala manje, buka ubani. Bafethu kunendlela thina esikhule ngazo esingafisi ukuthi ezethu izingane ezalwa yithi sikhule ngayo ngenxa yezimo esikhule ngaphansi kwazo nezingqinamba kade sibhekana nazo, nokungakwazi ukuthola konke okufisayo njengengane ngenxa yokuthi iqiniso lethi into yakhe ibingahleliwe, uyabona. Kodwa ke awusili iphutha ngoba usukhona. So ngikukhuthaza ekuthenini ungavumeli kakhulu ingcindezi abanye abantu abakubonisa ngezinto abangazilawuli noma abangazenzeli zona bona empilweni zabo, yabo leyo nto leyo. Sikhathele nje abantu basibuza siba nini nezingane kodwa bona njalo balinda umhla ka-date egrant. Yizo leyo nto njalo ingane zabo zikhula ngendlela kwabona bangaziqhenyi ngayo. Sizama ukushintsha ke la, ngikhuthaza abantu ukuthi baqaphele. Bese uthi number 4, i-relationship idinga imali nemoto. Hayi lento eniyenza lapha ubudlelwane. Ngithini ke la? Leso sinkulumo le ku TikTok na ku Facebook yabo na Instagram. Kodwa bengizama ukuveza la ukuthi indlela yokujola yamanje isihlukile. Ihlukile njalo isihambisana isikhuthazwa imali. Kanti ke imali iyona yenza izinto lo ngisizifihla. So angiboni kumqondo omuhle ukuzifakela incindezi ukuba kubudlelwano ukuba ku relationship ubungakakwazi ukuzinakekela wena. Kodwa uma uthi uyajola njengamanje kodwa unayo imali ukuzijabulisa wena namaphupho akho, ubudlelwano lobo. Yize lona ngoba ukube usesimeni sokuthi nawe ujabule uyakwazi ukuzinakekela, imoto ngabe ikhona, imali ngabe ikhona, yabo lona. Mhlawumbe inkinga zobudlelwane bakho ngabe communication noloyalty untontoni, yabona, hayi ukuthi imali awunayo. So ngaloko ngikhuthaza ukuthi abantu baqale balungise ezabo impilo kuqala ngaphambi kokuthi umqondo bawufake ekubeni nama relationship. So phuma ke kulobudlelwane ukubona uzikhethe uzicabangele.
injalo indaba. Yeah, abanga ukuthi iphelele. Bafethu nivumelekile ukuba nembono kuma comments usho ukuthi kuphi okuthandayo, kuphi ongakuthandi, kuphi ongafisa ngikulungise noma ngi-add lapha nalapha. Kodwa ke namhlanje imithetho besihlaziya ku episode 2 ithi imithetho yokuzivikela. Number 1 wakhona uthi lo mngane ohlezi edla imali yakho ushiye phansi, wena ongayazi yakhe ushiye phansi. Qaphele lobo mngane, ungakuthengi nje umngane please. Number 2 wakhona uthi funda ukuzicabangela, inhliziyo enhle eyakho wedwa, thina asinazwela. Yizo leyo nto. So hlukanisa ke la kufanele khona ukhombise ubuntu, la kufanele khona uzikhethe wena, uzicabangele. Ngixolele bafethu ovela baningi ngapha. Number 4, uma kumuntu othi uzoba nini wena nengane, ukuhlelela okushini nokuzalelwa khona akusho ukuthi sekumele ufele khona, ngoba imiqondo yakhona angeke izikhuthaze ukuthi uphume ubuke izinto ngezinye indlela. So kuyasiza ukuphuma ubona izindawo nawe uzobona ukuthi impilo ayingale indlela le ohlezi wena uyibona njalo. Ngani uyawenza yini umqondo, kodwa kufanele wenze umqondo. Bese number 4 uthi i-relationship idinga imali nemoto. Lento eniyenza lapho ubudlelwano. So khuthalela ke ukulungisa yakho impilo ngaphambi kokuthi uthembise abanye abantu into ethize noma lukhulu. Yeah, ngizobuya ke nenye episode yesithathu. Kancane kancane sizokhula kuzolunga ngokuhamba kwesikhathi. Kodwa ke ngibonga uma ukuthi ukwazile ukufika la egcineni. Igama lami uMnotho Sibonga Ngcobo. Ngibhalelise ungakhohlwa ukulike, subscribe nokushare.